أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. وعن أبي بكر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ فقلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa, egameni lika-Allah onomusa onesihawu. U-Allah uyakhuluma kwi-Quran ukuthi wenza isibopho noma wenza isivumelwano nabantu ukuthi abaye kukhonza omunye uNkulunkulu, abaye kuba nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Mabeqeda bese bephatha kahle abazali babo. Ngase-ke ngikhotha indoda igama layo Abubakar, ukuthula kube naye, Allah ajabule ngaye, lapho ethi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam wathi, niyafuna yini nginitshele ngezono ezinkulu umdali angazithandi? Saphendula sathi, faqulna bala ya Rasulullah, yebo osithunywa sika Allah, sicela usitshele. Wathi yena-ke, al-ishraku billah, ukwenzela u-Allah abalingani, ukwenzela u-Allah izifaniso, ukwenzela u-Allah abancedisi, ukuthi u-Allah unendodana noma unamadodakazi noma unabantwana. Esesibili esilandelayo emva kwaleso, wa uququl walidain, ukuhlukumeza abazali, ukuhlukumeza abantu abadala. Hey bafowethu, uyabona njengoba ngikhuluma ngale verse le yeQuran, ngibheke la ekuhlukumezekeni kwabantu abadala. Nina eniqale imashmash, nani nina eniyisapotayo, ngicela nilalele kahle. Labo gogo laba, labo mkhulu laba enibahlukumeza kabuhlungu kanjena, hey nithini ngenyembezi zabo? Ngoba umdali uthi ukukhala komuntu omdala ekhaliswa uwena uyingane, hey kuyichilo. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Lesi siqalekiso lesi nina abaholi bemashmash enilandela sona. Ugogo wayesebenza emakhishini. Namhlanje ugogo uyakhula, unezifo zoshukela, unezifo zo BP, unezifo zamathambo, arthritis nani. Esebenza kabuhlungu, wathi makuphuma imali zakhe wakha ama-room la ejardini kwakhe ngoba efuna ukuqhashisa, wakha izindlu zomqhasho la ezoqhashisa khona abantu. Le mali le mangabe eyithola wondla ngayo umndeni wakhe, ufundisa ngayo abazukulu ezinye izingane abazali bazabasekho zisele nalogogo. Hey, usuyafika wena uthi labaqhashi laba logogo ana 20 years ephila ngabo. Uyafika wena uthi gogo, sekuphelile-ke labaqhashi laba kumele ukuthi bahambe. Mawuqeda awubi nesixazululo ukuthi njengoba ngithi labaqhashi bakho gogo mabahambe, nampa abantu abazongena la emarumini baqhubeke babhadale le rent le abakade ibhadalwa yini, yilamazayizayi noma yilabantu laba bokufika noma yilamakwerekwere noma ngabe yiliphi igama abantu bakithi e-Afrika enibacwasa ngalo noma enibabiza ngalo. Nimshiya nje umuntu omdala dengwane enjalo, uzozibona ukuthi lo mzukulu lo se-university ofundiswa yilogogo ngale mali yama-room, uzozibona ukuthi uphuma kanjani. Lo mzukulu lo osesikolweni uzozibona ukuthi i-uniform yesikolo uyithola kanjani, ngoba phela wena umuntu akade faka le mali wena usumxoshile, uthe wena akahambe. Umagogo uzozibona ukuthi uzosalenza njani, umkhulu uzozibona ukuthi yena uzosalenza njani. Imali yakhe kapoyinandi ivele iphelele ekudleni, ayilutho le mali, ubethembele kuyo le mali. Usufikile wena wamxosha wathi wena kahambe. Lama taxi lana akade kuyiwo efundisa labazukulu, efundisa labantwana laba, ondla lomndeni lona, ondla lamaphara lana.
ondla labo sisi labo abadayisa erenkeni, ondla labo sisi labo kuyibo ababala imali lapha e-ofisini o-driver mabezocheckisa, ondla labo somatekisi laba, ondla labashayela lamatekisi, ondla labo queue marshal. Wena usuthe wena labantu laba ade benza ukuthi labantu bathole lesondlo lesi abahambe, mawuqeda wena awuzi nesixazululo uthi njengoba ngithi abahambe nampaka abantu abazoqhubeka bagibela amatekisi bala eSouth Africa. Usuyivalile wena izitoro zabo kufika ekade zinabantu bala eSouth Africa ababasebenzelayo. Bahlele emakhaya manje wena uvalisa abelungu izitoro zabo, bahlele emakhaya abasasebenzi. Bayondla ngani imindeni yabo? Iyiphi isolution isixazululo wena ozanazi ukuthi hayi njengoba ke sengithe abahambe kabokufika bafowethu nasi kisondlo somndeni wenu, qhubekani phela nondle imindeni yenu ngoba phela seniphumile anisasebenza, abelungu benu ngibaxoshile ezweni, mina ngilungisizwe. Yey, le nyembezi ezingaka, leli gazi elingaka elichithekile, ngisho kungabe lo muntu oyedwa, le nyembezi ezingaka, lo mfulo ongaka wenyembezi uzowuvimba kanjani? Le iqalekise ezingaka enilethela zona nizoyivimba kanjani? Labantu laba ade bakhela abantu izindlu nge-half price, uzobaletha yini wena abantu abazobakhela zona nge-half price? Labantu ade befakela abantu ama-tiles nge-half price, uzobaletha yini abantu abazobafakela ama-tiles nge-half price? Labantu laba ade bethenga ey'phaza, ade bekweledisa ey'phaza, bathatha amahempa babhadala inyanga mayiphela, uzobaletha yini wena abantu abazoqhubeka naley'phaza baqhubeke banike lezi zalukazi lezi namakhehla? La mahempa la akade zowathola bese ziyobhadala inyanga mayiphela zithola le mali yazo kaPoyinandi. Hey, wayilethela isiqalekiso mntana omuntu. Labantu labo bahlukumezayo inyembezi zabo ayiweli phansi, bazalwa nabo abazali babo ababathandayo baphume ezibelethweni njengani. Umdala kalali, umdala akozeli, umdala kacwayizi, unibhekile. Ngiyaphinda futhi nikhalelani ngoba sanitshela mabahambe sekwanele. Yes, bahambile, iy'ntuthwane sezisidlile isidumbu asisekho, seyiqalile iy'ntuthwane manje zidlana zodwa. Seniyaqala niyakhala nithi nifuna ama-protection, niwafuna kubani lama-protection eniwafunayo? Ayithe nidlana nodwa manje, into esasenikhuza ukuthi ningayenzi. Ziyakhala-ke manje, seniyaqala nifuna ama-protection. Protectanani nodwa, vikelanani nodwa. Angithi yini eniyiqalile iphetheni-ke. Iy'nyembezi zabantu ayiweli phansi, iy'nyembezi zabantu abadala ayiweli phansi. Labantu abadala abangaka, imagine ngibala nje ogogo nomkhulu, maybe bayi-3 million eSouth Africa. Awubale lawo madrop layo ey'nyembezi. Labantwana laba iy'ntandane, subhanallah. Wabilwalidaini ihsana wadhil qurba, ney'hlobo zenu lezi eniy'hlukumezile, waliyatama, ney'ntandane lezi eniy'hlukumezile. Subhanallah. Yey, naze nayilanda iy'qalekiso zikude nani, nayilanda kumeleni-ke. Nginamagama esiZulu ngoba nonke ningamaZulu, ulalelisise. Isikhuni sibuya nomkhwezeli, isala kutshelwa sibona ngomopho. Umvunisi ubuya nengqobe, umuntu uvuna akutshalile. Ungizwile kungetshe. Sengathi umdali, hey, angaba nani bafowethu? Anganivula amehlo niwubone umonakalo eseniwenzile ezweni sakhile. The harm of it is worse than the benefit. Umdali usho njalo kwiQuran mayekhuluma ngotshwala. Uthi ikhona ibenefit etshwaleni, kodwa ubungozi babo budlula ini inzuzo yabo. Nami ngithatha leli verse ngilibhekisa kini, ngithi nakhuzwa kwathiwa yekelani lento eniyenzayo. Yebo nina nithi nilungisa izwe, kodwa niyawubona yini umonakalo ozoqhamuka ngokuthi nina nithi nilungisa izwe?
iy'nhloso zenu zinhle nithi nilungisizwe kodwa umonakalo nakhuzwa niqala. Kunjani mangabe kunjena? Ngisaphinda futhi, umuntu nomuntu ophiliswa zinqumo zakhe. Umuntu nomuntu uvuna kutshalile. Vunani-ke, angithi nitshalile, it's time for harvesting. Ngiyabonga.